Sawubona sanibingelela Indofana TV le ithini ilanga newspaper umculo wamaskandi uMroza Fakude ubalisa ngokudlalwa komculo wakhe kujatshulwe izinkume zabantu emcimbini angamenyiwe kuyona. So udaba lolo lulapha kuyilanga newspaper sokuthi kulibheka kancane ke lo daba lolo ukuthi ke lufundeka kanjani ke. Hey bakithi hlele kuneyinkinga lapha endimeni. Usuku Monday 1 June 2026 silibheka ukuthi funda nje sikhiphe umyalezo ohlubile ngomsebenzi waso isilomo somculo wamaskandi uSithembiso Mroza Fakude esikhala ngokudliwa kwamandla aso omculo singahlomuli lutho. uMroza Van Dam odumo lengoma kaVan Dam yahlukanisa unyaka emsakazweni Ukhozi FM ngo-2017 uthi uzoyilwa ngeziqepha eyokudlalwa komculo wakhe emicimbini yamaskandi angamenyiwe kuyona. Uthi akahambisani nokuthi kusetshenziswe umculo wakhe ekubeni eshawe ngesithene kulowo mcimbi. Utshele ilanga ukuthi azokwenza kuzomangaza abaningi ukuthi ngeke kuhle amandla akhe ekubeni esaphila edla amabele. Umculo wami ngiwusebenza kanzima. Uma umhleli womcimbi engangimemanga emcimbini wakhe kungani ejabulisa abantu ngezingoma zomuntu angamdingi emcimbini wakhe. Akudlalwe izingoma zabaculi abamenyiwe kulowo mcimbi okuyibona izitandokazi ezimenywe ngoba zishisa izikhotha kusho uMroza. Uthe abahleli bemcimbi kumele betshele uDJ abadlala izingoma emcimbini ukuthi owakhe umculo ungadlali. uMroza uphala ngalokhu nje ngomgqibelo ngesonto eledlule kubonakale ungizwe mchunu engena stage ingoma ethi ayaphi amaphoyisa emcimbini amatshiwelele festival Chris Fountain eThekwini wanyaza izihlwele. Lena yalomculi iphume nyakenye. uMroza uthi ukusetshenziswa komculo weciko lingamenyiwe kuleyo festival kukhombisa ukuthi libukelwa phansi. Uma ngizovumela ukuba amandla ami ahudulelwe phansi ngisaphila kuyoba njani ezinganeni zami esho. Isali somculo uMnumzane Tshepo Nzimande waziwa kakhulu kwiZuzuMuzu Music Production nasekhampanini iBhula Music Production uthi ngokomthetho olawula amaciko nomculo kufanele abahleli bemcimbi babe nelicense yokwenza imicimbi ukuze bezokhokha kwa-South African Music Rights Organisation SAMRO. Uthi uma kudlalwa ingoma yeciko lingekho lona kulowo mcimbi kuyakhokhelwa lokho futhi kuyilungelo lalo ukufuna imali. Iciko ligcwalisa amafomu akwaSAMRO bese umnazo womcimbi akhokhe kwaSAMRO ukuze leyo mali izonikezwa iciko. Ilicense iyafuneka kakhulu kubahleli exhaswa ngemali kahulumeni imicimbi yabo kusho uZimande. Uthi akuyona into embi ukudlala kwengoma yeciko uma lingekho emcimbini ngoba kulivulela amathuba amahle ukuthi ingoma yalo ithakaselwe abantu mhlambe abebengayazi. Ngesikhathi ngimeneja uShwi noMtekhaya sasimaketha ingoma ethi wangisiza baba kanti uTshatha uzoya omunye umcimbi angena estage ingoma ethi ngafa bayithakisela kakhulu abantu. uTshatha waya kubaphathi bakhe wayocela ukuba ishintshwe ingoma ethi wangisiza baba emshinini Ukhozi FM ufakwe ethi ngafa ngoba ubone komunye umcimbi beyithanda kakhulu kulowo mcimbi. Wayeqashiwe uShwi noMtekhaya ingoma kaShwi yaduma kanjalo esho. Ifunda kanjalo-ke indaba lapha abantu kaMroza Fakude ngokuthi usekhathele ukuthi ingoma yakhe iyathakaselwa kuyona yonke imicimbi asuke engekho kuyona bayayidlala even nongizwe emcimbini amatshiwelele ungene ngayo leyo ngoma leyo. Izazi-ke zomculo seziyakuveza ukuthi yebo ukudlalwa kwengoma akunankinga kodwa kumele kube nohlelo abazolilandela. Gcwalisa lamafomu nomnikazi wengoma agcwalise ifomu nomnikazi womcimbi or umhleli womcimbi agcwalise ifomu khona ezokhokheleka lowo muntu lo ongumnazi-ke wengoma ngoba vele indlela abamaketheka ngayo. But uMroza sebenesikhathi eside-ke besendimeni sebeyaziwa kodwa-ke basayidinga-ke marketing lapho nalapho kubantu abangabazi. Kodwa uma uthi-ke usenesikhathi esingaka akaqashwe ngendlela kuyona iy'ngoma zakhe ziyadlala. It's only fair ukuthi bemnike something ngoba phela abamqashi kulowo mcimbi leyo kodwa iy'ngoma zakhe bayayithanda. Kungani pho bengamqashi kumele ukuthi bemkhokheleke. Sizoyibamba lapho-ke ividiyo yethu-ke after sifunde udaba lukaMroza Fakude ekhala ngokudlala komculo wakhe emcimbini asuke angaqashwanga kuyona. Sale kahle.